Siyanibingelela lonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalela njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona ivangeli lombuso wezulu. Kube nguphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo malana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezambulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza emngcweleni naseqinisweni ubufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ongakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo eziholela eqinisweni nasemngcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo, nefakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso akholelwa kuyo nafundiswa ngayo ukuba ngabe iyabafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge kwabothu sezulwini osigcinile kuze kube manje, nokuba izwi lakhe lifeze umsebenzi walo ezimpilweni zethu, lona eliyimbewu eyona yona liwufumane umhlabathi, umphefumulo yethu umhlabathi ovundileyo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike Nkosi uJesu ezimpilweni zethu, intando yakho mayenziwe. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla nemihla, usithathelele amacala ethu, uvundise nemphefumulo yethu ukuba ibe ngumhlabathi ovundileyo. Izwi lakho lifike libe yimbewu ngaphakathi kithi uNkulunkulu, lifeze umsebenzi walo. Usithethelele namacala ethu, nathi siyabathethelela Nkosi uJesu. Siphe amandla ukubathethelela bonke abasonile, size singangeniswa ekulingweni, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. Wena wedwa Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi. Khazimulisa uNkulunkulu ezimpilweni zethu, kubo wena Moya Ngcwele ovula usoka izindlebe zethu, soka izinhliziyo zethu singabulukhune, kepha samukele izwi elisibani ekuyilona lodwa elinamandla okusindisa nokusihola endleleni eyiyo, eyindlela nokuphila. Wena wedwa Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi. Thatha udumo nenkazimulo nanamanje, wena wedwa egameni lakho uNkulunkulu wethu, igama lika Jesu Kristu uyinkosi nomsindisi, manje naphakade. Amen. Sheshisa mfowethu nawe dadewethu, thatha iBhayibheli lakho sihambisane ngokuqonda. Siyambonga uNkulunkulu osemazulwini egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga izwi leqiniso elanikwa abaprofeti basemandulo, abaprofeti abahamba ngokungcwele. Siyambonga uJesu Kristu washo ubufakazi obuyibona bona kubapostoli bakhe abayi12 ayebakhethile bona, abagcina ufakazi aze afakaze ukuba kunina endini engikhethile
kepha yimina engimkhethile. Siyambonga uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yena oyifakazi wokuqala kwabavukileyo. Siyambonga uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Bazalwane, siyakholwa singabantu emhlabeni, sithi siyamkholwa uNkulunkulu, sithi masihlanganyele ezindaweni esihlanganyela kuzo, sithi sihlanganyele egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, sifane nabantwana bakwa-Israyeli. uNkulunkulu abakhipha ehlane, wathi sebakhiphile umoya ongcwele, bala ukulalela. Nangesikhathi samanje bakhona uNkulunkulu, inhliziyo zethu siyanqaba ukuthi zisokwe yizwi likaNkulunkulu. Sithi masihlanganyele endaweni esihlanganyela kuzo, sithi siyamdumisa uNkulunkulu, sijabula ngezigubhu ngezinsimbi ezishabayo, sithi sidumisa uNkulunkulu, kepha simdumisi ngokuqonda. Siyanqaba izwi elizile emhlabeni, athi uJesu, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Athi umuntu uma engithanda, incwadi kaJohane, athi umuntu uma engithanda ugcina amazwi wami. Umuntu othanda uJesu ugcina amazwi akhe uJesu oyinkosi nomsindisi. Athi mayikhuluma yena yedwa osinika umyalelo othi kumele sigcine imiyalo yakhe. Incwadi ngokukaJohane isahluko 15 izoqala verse 10. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami, njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lakhe. Kubalulekile ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Sisuke endumsweni kusho ukumdumisa uNkulunkulu, kepha ukugcina izwi, ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Haleluya. Ukugcina imiyalo kaNkulunkulu kungukuphila okuphakathi. Ngoba ngenxa yokungayigcini imiyalo kaNkulunkulu, ulaka lukaNkulunkulu luyehlela kubantwana bongalaleli. Ukugcina izwi likaNkulunkulu, uma uKristu ekithi sesizelwe singabantwana bakaNkulunkulu, sesiyizidalwa ezintsha, sifakaza ngemilomo wethu ukuba siyamthanda uJesu Kristu, siyambonga owafela izimpilo zethu. Uthi uJesu, uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lami, njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lakhe. Ngitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwenu kube kimi, ukuthokoza kwami kube kimi, nokuthokoza kwenu kugcwale, kuze umoya ongcwele aphile kithi. Kumele sigcine imiyalo kaNkulunkulu, njengokuba naye uKristu oyinkosi nomsindisi ugcinile izwi likaNkulunkulu, wahlala othandweni likaNkulunkulu, uhlezi
nathi ke kumele sigcine imiyalo kaNkulunkulu, singabi ngabantu abakhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo zabo, kepha izinhliziyo zabo zibe zikude naye. Hayi nami umzalwane, hayi nawe uyakholwa, hayi nami usindisiwe. Usindisiwe, kepha imiyalo kaNkulunkulu ikude nawe. Le miyalo, le ncwadi yomthetho ekumele ingasuki ezindebeni zethu nasezinhlizweni zethu ikude nawe. Webazalwane enithi nisindisiwe, webazalwane enithi nikhonza inkosi uJesu. uJesu akakhonza ngezabhathe lezi enijabulele ukuthi nikumhlangano, lemhlangano enikuyo nikhohlisiwe ngayo. uJesu akakhonza ngama-uniform. Webazalwane nithi nisindisiwe, uJesu akakhonza ngezigubhu lezi ezinkulu enibhizi nishaya nopiano nama-ogani, nijabula, nishaya amathomoyi, nishaya yonke le midanso yezangoma esingenile endlini kaNkulunkulu. Ake nithathe le ncwadi yomthetho nikhulele enkosini ukuba iphile ey'nhliziyweni zenu. Ningamvumi uNkulunkulu ngemlomo, kepha iy'nhliziyo zenu zibe zikude naye. Ake sikhulekele ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Ake sikhulekele ukugcina izwi likaNkulunkulu liphile ngaphakathi kithi, ukuze singasilalelwa yilomusa ongaka. uNkulunkulu washiya isihlalo sakho sobukhosi weza emhlabeni esenzela umusa. Ake siyeke ukukhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo, kepha izinhliziyo zethu zibe zikude naye. Hallelujah. Ithi incwadi yokuqala kaJohane isahluko sokuqala ivesi lesi-5, nanti izwi esalizwa kuye sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sihamba ebumnyameni, sinamanga asenzi iqiniso. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe, liyesihlambulula ezonweni zonke. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Kumele sizivume izono zethu, kumele sigcine izwi likaNkulunkulu, ngoba yilona eliyisibuko esizihlolisisa ngalo. Uthi uJesu uma simthanda kumele sigcine izwi lakhe. Uma simthanda uJesu kumele sigcine izwi lakhe. Singagcini nje ukuba sibe ngokubomboloza, simkhole umuntu, simkhole uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi.
Uma sithi siyakholwa uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yebo kube ushayeni eshe encwadini kaJohane isahluko 12. Verse 47. Uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi, lowo angemahluleli mina, ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe, kepha ukuba ngisindise izwe. uJesu uzile ukuba azosindisa izwe. Ake sigcine amazwi akhe. Ake sigcine amazwi kaJesu. Ake sigcine amazwi kaJesu oyinkosi nomsindisi. Uma umuntu ezwa amazwi kaJesu oyinkosi nomsindisi, uJesu phela uyizwi. uJesu uyizwi. Ukhuluma usenyameni, ukhuluma nje kubafundi bakhe ukuba bacacisele ukuthi hayi sukani kule nyama, hambani ngomoya, hambani ngomoya. Akuyona inyama eyahlulela umuntu, kepha yizwi kaNkulunkulu elihlulela umuntu. Angizanga ukuba ngahlulele izwe, kepha ukuba ngisindise izwe. Ongalayo engawamukeli amazwi ami unomahlulelayo, izwi engalikhulumayo yilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina. Mfowethu, dadewethu, nawe mama, izwi ekuyilona uNkulunkulu anika uMose ukuba abantwana bakwaIsrayeli baligcine ehlane, abahluleka ukuligcina. Nkosi uJesu, ilona lelizwi nathi sinikwe lona ukuba siligcine. uNkulunkulu akathokozi ngemhlatshelo, akathokozi ngemhlatshelo. Into yokuqala nje uSathane afuna ukuzoyenza uJesu mayesamkela umoya ongcwele, esebhabhadisiwe uJesu, esehlile umoya ongcwele kulenyama, weza kuye wazohlolisisa ukuba lelizwi liyaphila ngempela yini lenyama. Kepha uJesu uthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa senyama kuphela, kepha ngamazwi wonke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Incwadi kaMateyu isahluko 4 verse 7. Kulotshiwe ukuthi amen. Verse 4. Kepha waphendula wathi, kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu, ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. So akubalekile okusuka kuwena kangako, okusuka kuNkulunkulu okubalekile ngaphezulu kwakho konke. Ngithini kuwena? Ngithi kuwena, lokhu okusuka kuNkulunkulu kubaleke ngaphezulu kwalokhu kuwena osuka kuwena, ngoba imicabango yakhe ingaphezulu kwemicabango yethu. Ngithi kuwena, umuntu akaphili ngesinkwa senyama kuphela, kepha uphila ngamazwi onke asuka emlonyeni kaNkulunkulu. So kumele lokhu sikukhulekele ukuthi uNkulunkulu asiphe ukuqonda, size sifinyelele ekugcineni amazwi kaNkulunkulu wonke, singajabuleli lokhu okuthokozisa thina kuphela, kepha singawugcini umthetho wonke.
kaNkulunkulu. Kumele siugcine wonke imiyalo kaNkulunkulu. Silize ilizwi. Siphele imibhalo. Sihlale ezwini siqonde ukuthi yini engamthokozisanga uNkulunkulu kwaseqaleni kubantwana bakwaIsrayeli. Kuze sizokholwa ngokuqonda. uNkulunkulu akathokozi ngempepho eyishiswayo eMalathini nabantu abayibiza ngabapristi. Ngoba abapristi siyabazi ukuthi babekhethiwe endlini kaAroni. Wena nje usuhambile wathi ufundela ubufundisi. Wathathwa wayofundisa ubupristi. Usuyibona ungumpristi. Nikhonza izithixo. Nambe mshumisa impepho. Nikhonza izithombe. Lithini izwi likaNkulunkulu? Yazi Samuel, incwadi kaSamuel. Incwadi yokuqala kaSamuel isahluko 15. Izoqala nje. Lapho uNkulunkulu ekhuluma noSamuel. Ngoba ubuhlungu ungalilaleli. Incwadi kaSamuel isahluko, incwadi yokuqala kaSamuel isahluko 15. Ngizoqala lapha. Uverse 18. uJehova wakuthuma indlela wathi hamba uqede nya izoni ama-Amaleki ulwe nawo aze aphele. Awulilalelanga ngani izwi likaJehova, kepha watheleka phakathi kwempango wenza okubi emehlweni kaJehova na. uSawuli wathi kuSamuel, ngililalelile izwi likaJehova, ngihambile indlela uJehova owangithuma yona, ngimlethile uAgagi inkosi yama-Amaleki. Ngachitha impela ama-Amaleki, kepha abantu bathatha kuyo impango, izimvu nezinkabi, okuhle okuqalekisiweyo, ukuba baqabele uJehova uNkulunkulu wabo eGilgali. uNkulunkulu uthumile uSawuli ukuba ayobulala konke lapho, konke aqede nya ngama-Amaleki. Uma uyifunda lencwadi uqala nayo lapha chapter 15. Kepha yena uyayikhethela, ulalela abantu njengokuba nawe ulalela umfundisi wakho, ulalela lenhlangano osuze wangena kuyona. Uhamba uyokhulela enkosini, ungashuqule ngisho ekhanda. Uthi mawutshelwa ulalela izintshumayelo eziholwa yizwi likaNkulunkulu zizama ukuthi zikhalmele. Wena uthi hayi mina esontweni, hayi mina kule nkonzo engikhonza kuyona, kepha bakutshela ngezwi likaNkulunkulu. Awufuni ukulalela izwi likaNkulunkulu, utshela abantu ngomfundisi wakho. Awulilalelanga ngani? Yini ungalilaleli izwi likaNkulunkulu? Wenza lento eyenziwa ngabantwana bakwaIsrayeli ehlane, ungalilaleli izwi likaNkulunkulu. Yebo ususindisiwe, ususiphakamisile izandla. Izwi lithi izwi fanele ushunyayelwe, izwi lihlaba inhliziyo. Uthatha isinqumo sokubhabhadisa. Wena usuyiphakamisile izandla, wahamba neklasi lokubhabhadisa. Bangivulela ukuthi wonile uNkulunkulu, usuvumile ukuthi uyizoni, uyisoni wangena emanzini.
Kungani ungalaleli izwi likaNkulunkulu? Ususindisiwe. Kungani ungalaleli izwi likaNkulunkulu? Kwenziwa yini? Yazi uNkulunkulu usindisa abantu eGibhithe, egcwalisa isithembiso ayesenzile kuAbraham. Sheshisa uvule incwadi kaExodus, chapter 15, verse 26. Uthi umoya ongcwele, uthi uJehova, uthi umlomo ungathethi imanga, wona oyisisekelo sakho konke. Verse 26. Wathi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, ukwenze okulungile emehlweni akhe, ulalele imiyalo yakhe, ugcine izimiso zakhe zonke, angikubeka phezu kwakho nasinyo salezi zifo engizibeke phezu kwabaseGibhithe, ngokuba nginguJehova okuphilisayo. uNkulunkulu umyalelo abanika wona ukuba mabagcine imiyalelo yakhe, bagcine izimiso zakhe. Kepha abantu bathokoza ngokwenza imhlatshelo, bathokoza ngokuthi benze isono, bekhonza onkulunkulu abangasibo, bakhonza onkulunkulu abangasibo, basuka edwaleni lamadwala, basuka kwidwala elasizalayo, uNkulunkulu nomusa. Bathi bephuma nje eGibhithe sebethokozile bedumisa, bembonga uNkulunkulu, bethula ukuthi ihashi nenkweli yayo, ihashi nenkweli yalo uphonzile olwandle, bambonga uNkulunkulu. Kepha uNkulunkulu wathi yena uthokoza ngokubhadela izwi lakhe. Uma beligcina nje izwi lakhe nemiyalelo yakhe, akayikwehlisela lezi zifo abaseGibhithe abehlisela zona. uMose uzaba khulume nabo encwadini kaDuteronomy isahluko 32. Ngizokala verse 7. Athi khumbula izinsuku zasendulo, ubheke iminyaka yezizukulwana ngezizukulwana. Buza koyihlo uyakukulandisa, buza kuyihlo uyakukulandisa, nasemalungeni akho akutshele lapho ephezulu konke wazininga izizwe ifa lazo, lapho kwahlukaniswa abantu babantu, wamisa imikhawulo yezizwe njengokomumo wabantwana bakwa-Israyeli. Verse 15. uJeshua wayesekhuluphala wakhala, usukhuluphele, usuzimukile, uchumile. Wayesemshiya uNkulunkulu owamenza, walidelela idwala lensindiso yakhe. Bamvusela umhawu ngawo uNkulunkulu babezizwe, bamthukuthelisa ngezinengiso. uNkulunkulu kwenzile ukuthembeka, wabakhipha eGibhithe, wabanika futhi nezwe uNkulunkulu ayathembise lona.
badla amanoni alelizwe uNkulunkulu akethembise bona. Amshiya uNkulunkulu. Alidelela idwala lensindiso. uJesu ubiza abantu ukuba basindiswe bahambe ngeqiniso. Kepha abantu balidelela idwala. Abantu abafuna ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Babanjwe amagama amasonto. Babanjwe izimfundiso zabaprofeti bamanga nabafundisi bamanga. Bakhonza amadimoni, bahlabela amadimoni. Babanjwe amagama nezimfundiso ezidukisayo. Verse 17. Bahlabela amadimoni angesiko oNkulunkulu. oNkulunkulu ababengabazi, oNkulunkulu abasha abasanda ukuqhamuka, ababengasatshwa ngoyihlo. Idwala elakuzalayo awusalinakekeli, ukhohliwe uNkulunkulu wakudalayo. Idwala elasizalayo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngaphambi kokusekela kwezwe, ngaphambi kokusekela kwezwe, incwadi kwabase-Efesi isahluko sokuqala verse 4. Njengalokhu asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekela kwezwe, ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo. uNkulunkulu wayelazi icebo lakhe elifeziwe. Wayazi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu udale bonke abantu. AmaJuda waligcinanga izwi. Wena uzoyibophezela umthetho ohlula amaJuda. Hayi ngidli ngulube. Hayi mina. Hayi ngigcina isabatha mina. Lokho amaJuda ahluleka kuwona. Uhluleka ukugcina umyalelo kaNkulunkulu. Uhluleka ukugcina izwi likaNkulunkulu. Uzoyikhupha ngalokho okukhulu. Uhlula lokho uNkulunkulu akudingayo, ukuthi uthande umakhelwane wakho njengokuyithanda yena. Uthande uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngokuqonda kwakho konke nangamandla akho konke. Uphile ngokuthula. Awufuni ukugcina lokho. Usakhunjwa ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ungakhothameli okubaziweyo noma yini umfanekiso okusezulwini ngaphezulu noma okusemhlabeni noma ongaphansi emanzini. Ungakhonzi, ungakhothameli kunezithobe zoJesu abasesiphambanweni. Ungayena ngisho uJesu, umfanekiso wento elokho enithi uJesu kule ndawo emkhonza kuyona. Nezithobe zendoda enameve ekhanda enithi manikhohlisana umfundisweni esedakwe inkohliso.
yebo udawu inkohlisi nikhothamele lezi nithi uJesu nethombe ebunjiweyo intombazane iphethe ingane umntwana uJesu wezibazalwane ake sibuyele ezwini kaNkulunkulu simfune uNkulunkulu esakutholakala siyeke le ndlela esihamba ngayo siyeke indlela yamanga sihlale ezweni kaNkulunkulu uma umuntu ezwa amazwi ami Jesu ukhuluma ngamazwi akhe amazwi kaJesu ekumele siwagcine le ncwadi yomthetho iyona ekumele ingasuki kepha sizindle ngakho ukuze soba nokuqonda ukuthi lokhu kugcwalisiwe okay lokhu hayi akusamele sikwenze lokhu kugcwalisiwe ngoba nabo ababenikiwe umthetho kaMose bahluleke ukugcina incwadi ngokuka Yohane isahluko 12 verse 49 ngokuba mina angikhulumanga ngokwami kodwa ubaba ongithumileyo nguye onginike umyalo wokuba ngizakuthini ngikhulumeni ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade umyalo kaNkulunkulu ungukuphila okuphakade awulalelanga ngani izwi likaNkulunkulu kepha watheleka phakathi kwempango wenza okubi mubi umuntu ongafuni ukugcina izwi likaNkulunkulu akutshele ngomfundisi wakhe akutshele ngebandla nangomhlangano akuwona wenza into embi phambi kaNkulunkulu athi ku verse 22 incwadi yokuqala kuSamuel 15 verse 22 uSamuel wathi uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalela kwezwi likaJehova na uNkulunkulu uyenamela yini umnikelo yakho njengoba unikela kakhulu esontweni kepha ubhizi uqeda abazalwane ubanje umoya ofele umfundisi lo umkhontola ngeremote uhlezi nomfazi womuntu nje kwakho washiya umfazi wakho wayothatha omunye ngoba uthi ususindisiwe loyo wamshiya ngoba uthi ukhonza amadlozi wena ususindisiwe usuzele kabusha uJehova uyenamayela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalela kwezwi likaJehova na ngabe uNkulunkulu uyakuvumela yini ukuba ushiye unkosikazi wakho esaphila nendoda yakho isaphila uhambe uyothatha enye indoda ngabe uNkulunkulu uyakuvumela yini njengoba nithi nisindisiwe nje ningekubande nikulona nikhuleke kuyena ningakhubazele emakhanda enu uNkulunkulu ngabe uyathokoza yini ngalokho bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqaba
ngokuba ukwambuka kunjengesono nokubhula nenkani ifana nokukhonza izithombe namatherapi. Ngokuba ulilahile izwi likaJehova, naye ulahile wena ukuba ungabe usaba inkosi. So ngokungaligcini izwi likaNkulunkulu siyalilaha. Ngokungaligcini izwi likaNkulunkulu siyalilaha. Siyalilaha thina izwi likaNkulunkulu ngokungaligcini. Uthi uJesu ongalayo, incwadi kaJohane 12 verse 48, ongalayo angawamukeli amazwi ami, unomahlulelayo izwi engalikhulumayo yilona eyalumahlulela ngosuku lokugcina. Ngokuba mina angikhulumanga ngokwami, kodwa uBaba ongithumileyo nguye onginike umyalo wokuba ngizakuthini, ngikhulumeni. Ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade. Ngakho-ke lokhu engikukhulumayo ngikukhuluma njengokuba uBaba engitshela khona. Umoya oNgcwele nguye ozikhulumelayo. Esincwadi kaJohane isahluko sokuqala verse lokuqala, ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu, konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Umyalo kaNkulunkulu ungukuphila, ungukuphila okuphakade. Ake sizifundise ukulalela izwi likaNkulunkulu. Ake uNkulunkulu asisize sigcine izwi lakhe. Ake uNkulunkulu ehlise umoya ukuba simfune uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Singabi nabantu imilomo yethu eseduze noNkulunkulu, kepha izinhliziyo zethu zibe zikude naye. Simfune esanda ukutholakala, sikhulekele umoya ukuba silungisiswe, sihlolisiswe, singenzi izinto eziyisenengiso phambi kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. uNkulunkulu akehlisa amazwi akhe alungise izimpilo zethu. Siye kunaka sithwale ngekoma abafundisi. Ake sithwale ngekoma izwi likaNkulunkulu. Ake sithwale ngekoma izwi likaNkulunkulu. Sikhulekele ukuthi amazwi kaNkulunkulu ahlale ngaphakathi kithi, siwahle aphile ngaphakathi kithi.
uNkulunkulu akhazimulise uNkulunkulu ngaphakathi kithi. Siye ukwenza izinto eziyizinengiso phambi kukaNkulunkulu. Simnike uNkulunkulu udumo. Jesu Kristu uyinkosi nomsindisi. uJesu Kristu yena yedwa uyindlela neqiniso nokuphila. Izwi lithi ukukhanya ulizwi wayekukhanya. Ukuphila kwakukuye. Ungalaleli umuntu okhothama emsamo engakazi amamkela uJesu oyinkosi nomsindisi. Lo muntu ongafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu lokho ethi ayisindise ngomusa, ayisibonga umusa bazalwane. Yebo ufuna ukwenza izwi likaNkulunkulu. Uyafana nomuntu okhothama emsamo ashisa impela, niyafana. Ungalaleli ufana nomuntu okuhlukile uNkulunkulu. uNkulunkulu uzosilahla masabantu abanjalo. Uzosilahla uNkulunkulu. Ngoba nathi sifana nabantu abamlahlile uNkulunkulu. Masingalaleli izwi lakhe. Sifana nabaprofeti ababeprofetha ngamanga. Sifana nabaprofeti uNkulunkulu ehlisa ulaka labo phezu kwabo. Sebekwenzile bonke. Hallelujah. uNkulunkulu asenzele umusa. uNkulunkulu asenzele umusa sisindiswe ngomoya nangeqiniso. Singafani nabantu abakhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo. Yeba izinhliziyo zethu zibe zikude naye. Singabi ngabantu abakhonza uNkulunkulu ngokungaqondi. Sifana nabantu abasashisa impela. Ekubeni sibe sithi hayi sikhululiwe. Sikhululiwe thina. Sesinakho ukuqonda. Akukhombise ukuqonda kwethu. uNkulunkulu abantu abalahla abantu abangagcina izwi lakhe. Nathi asingayibetheli ukuthela. Singayibetheli ukuthela kwaNkulunkulu. Size sitshele ukuthi hayi uNkulunkulu siyamthokozisa. Kepha sifuna ukugcina izwi lakhe. Ake singasuke edwaleni lasizalayo. Ake sibuyele kuNkulunkulu owasidalayo ngomoya nangeqiniso. Sikhalekele ukumfuna ngomoya nangeqiniso. Singazibetheli ukuthela kwaNkulunkulu empilweni zethu. Ngokuba amazwi wakhe singafuni ukuthi athole indawo. Ake singafani nomhlabathi onamatshe ovimbela imbewu eyiyona yona ukuba ijule ngaphakathi kithi. Uma ulalela amazwi kaNkulunkulu ethola indawo enhlizweni yakho, uzibuza ukuthi ngenze njani. Phenduka. Phenduka.
phenduka egameni likaJesu Kristu. Phenduka, vuma ukugcwalisa uthando eNkosi uJesu Kristu. Vuma ukuthi uthando lweNkosi uJesu Kristu lugcwaliswe empilweni yakho. Uma ngigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Ake sikhulekele ukuhlala othandweni lukaNkulunkulu. Ake sikhulekele ukuhlala othandweni leNkosi uJesu Kristu. Oye ukumkhonza kwethu ngemlomo uNkulunkulu, kepha izinhliziyo zethu zibe zibunye naye. Yebo ukufanisa kwethu nabantu abasahlaba lemnikelo athi uNkulunkulu singabe silethe. AbaJuda abatshela ukuthi bangabe besayilethe. Akathokozi ngayo uNkulunkulu. Uthokoza ngokugcina kwezwi lakhe. Ake siwuqonde lo musa esumukubeza kangaka. Ake siwuqonde lo musa. Yazi umphefumulo kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu kwincwadi kaJeremiya 18:17, kepha uma ningalaleli umphefumulo wami uyakukhala ngasese ngokuzindla kwenu. Iso lami liyakukhala nokukhala limulukele izinyembezi ngokuba umhlambi kaJehova uthunjiwe. Umhlambi kaJehova uthunjiwe. Bathunjwa abantwana bakwaIsrayeli. Bekhonza uNkulunkulu bezizwe, besuka kwidwala labazalwane. Nawe uvumela uSathane akuthume futhi. Ngongavumi ukuphenduka, usabanjwe ile uniform yalelisonto osonta kulona. uNkulunkulu usibizele ekugcweleni. Wena usabambe ibandla lakho. uNkulunkulu ukubizele ekugcweleni. Usabamba ukuthi usindisiwe kodwa ufuna ukwenza. Ufana nabantwana bakwaIsrayeli ababejabulela ukuthi baphume eGibhithe. Mase bephumile eGibhithe ke sesindisiwe phela. Sisindisiwe, sesingenile emanzini. Simamkele uJesu njengenkosi nomsindisi. Senze njani ke mase kunjalo? Senze njani? Asilahla amanga. Incwadi yokuqala kaPetru sahluko sesibili ivesi lokuqala. Ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu nokuhleba konke. Asilahle lezi. Asiyeke ukuba amaqili. Asihambe ngezwi likaNkulunkulu. Yeke uhlebe umakhelwane wakho. Yeke wenze izinto ezimbi. Nikela inhliziyo yakho eNkosini uJesu Kristu ayilungise. Nomhawu nokuhleba konke njengezingane ezisanda ukuzalwa, langazelelani ubisi olungokomoya olungenabonakala ukuze likhule ngalo kube ngokusindiswa.
ake silangazelele ukuhlala ezweni likaNkulunkulu ngoba ilona elinamandla okusindisa, ilona eliyindlela, ilona izwi nemiyalo kaNkulunkulu ekumele siligcine. Uma seninambithisile nezwa ukuthi inkosi imnene, usuwazwile amandla okusindiswa, usukhululekile kumoya wamanga nokufele, usunambithisile, uyabona inkosi imnene, qhubeka esifundisweni seqiniso. Mbuze umfundisi wakho ukuthi indaba abantu besifazane bengakubazeke kuleli bandla ngoba izwi lithi mabakubazeke. Umfundisi wakho ukuthi indaba ebiza imali ukuthi banikele abantu ngo-100 rand nango-50 rand ngoba izwi lithi umuntu uthatha isinqumo enhlizweni yakhe anikele njengokusho kwenhliziyo, njengalokho ekufisile enhlizweni. Mbuze ukuthi lokho akwenzayo kuphezulu. Nawe sagqoka ama-uniform, umbuze umfundisi wakho okufundisayo. Lona igama elikhulu, mbuze ukuthi kuphi lokho, umhlangano lo kuphi eBhayibhelini, kuphi lokho abakwenzayo, akukhombise njengokwezwi likaNkulunkulu. Nawe ungazani noJesu njengenkosi nomsindisi. Sebekuzwa abahlabele, uma ulizwe izwi uzizwe ukuthi uyashoda. Na incwadi yesibili, incwadi yeZenzi isahluko sesibili, sebekuzwa abahlabela enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane, siyakwenze njani na? uPetro wayesethi, phendukani, yilo nalo ababhathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele. Phendukani, yilo nalo ababhathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Labo abafisa ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu bazosithinta kule mininingwane engishile qala intshumayelo. Uma ubukele eskrinini, imininingwane iku-screen. uNkulunkulu evumile uzovuma ukuba sihambele ukubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, uhlale ezweni lokuphila. Ake sibonge Baba wethu osezulwini, egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Wena uNkulunkulu othokoza ngokugcina kwezwi lakho, wena wedwa Nkosi uJesu inkosi nomsindisi, mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu. Busa Nkosi uJesu, wena ungahluleli ngokwenyama, wahlulela ngezwi lakho. Izwi lakho uNkulunkulu ngokuphila lingamandla, malibe ukukhanya ezimpilweni zethu. Moya Ngcwele hola imphefumulo yethu. Izwi lakho liyinkemba, liyahlulela uNkulunkulu imicabango nemidlinzo. Akukho uNkulunkulu okufihlakele ezweni lakho. Mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu egameni lakho elihle uNkulunkulu wethu. Letha ukuphila uNkulunkulu ezingqondweni zethu, makhanye ukukhanya kunguKristu emphefumulweni wethu egameni lakho elihle Nkosi uJesu. Gcina imphefumulo, izwi lakho liyimbewu, malingene emhlabathini ovundileyo, uligcine uNkulunkulu baze bangene abantwana bakhe emanzini egameni lakho elihle Nkosi uJesu manje naphakade. Amen. Amen. Zamani. Amen.